sanibonani. Igama kubhaka isibongo ngoba kanzama bathi ngihambile bathi ngibonele bathi ngizenzile bathi wathi ubhaka udakwe yini ngoba ingqondo ebhuqabhuqa imizi abafokazana. Ngotholodwa likamentshise tholuza ngihambi nalo ngifica insimini xa muxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavoke njengedengabane. Ngunogwajo obhajwa ayikhulule kithi dada dude damini kwadide kontaba kazikhonjwa ngumfoka amakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana dame lingasho ubusika nehlobo ngcwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga mthombo ogelezayo ngabonakala ukuthi amanzi aqhamuka phi kubonakala lapho ephumela khona ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kepha ngenxa yamaqiniso nokuma namhlanje sebeyangithanda ngithi wena onyanyayo fokofo ngeke ngizwe ngempatha mina gcwala ngakufakela nakusikise sanibonane emakhaya ngokuhlukahlukana sanibonane kona wonke amagumbi omhlaba phesheya kwelwandle eningizimu Afrika emazweni aseAfrika kusho mina ke ngibhaka ngithi sanibonane ngiyabulisa nina abakwethu ngiyabulisa nina abafowethu lapho nikhona ngiyabulisa nina ndle eminyama nabalizwayo ulimi lwethu lwesintu ngithi sanibonani nje ngithi sanibonani nje. Ngifuna ukudlula kulolu daba ngoba angikwazi ungadluli kulona olithinta ingozi yetekisi eyenzeke eGoli kwase kudlula imphefumulo yabantwana abasafunda amabanga aphansi. Ngithi angikwazi ungadluli kulolu daba. Imndeni siyacela ukuthi iqine ngalesikhathi esinzima. Siyacela ukuthi abantu ababonile bathinteka, siyacela abafethu ukuthi niqine ngoba imoya yenu lapho nikhona nemoya yomuntu nje ozelwe nozele uthintekile ngesehlakalo sengozi esenzeke lapha eGoli. Kunabanye abantu ababazali abaze bakhala bebona isimo. Kunabanye abantwana ababona isimo bakhala, abanye abakakwazi ukukhopha even nanamanje ngento abayibonile yenzeka ku social media. Angisayiphathi ke yemndeni, angisayiphathi eyehlobo, angisayiphathi eyabazali, angisayiphathi eyengane zakwabo abalamana nazo. Ukudlula komuntu wakini kukodwa kubhlungu. Uma kusodlula umuntu omncane obese yithemba lomndeni lokuthi ngelila nguzokhula alenzi kusasa kuqhakaza. Kubhlungu ngempela. Kopha ke umuntu ufana nembali eqhakaza namhlanje. Kuyaba ngakusasa sibonile. uNkulunkulu usuke nalo elinye icebo kodwa amanye amacebo ayenza ukuthi udlule ebunzimeni obukhulu obungabekezeleki kodwa uNkulunkulu usuke khona ezokwazi futhi ukuthi akubophe ngebhande akwenze futhi umuntu ebantwini. Sithi nje ukhona lo moya ngoba nakwezinye indawo zikhona izehlakalo ezicishe ifuze lesiya nakhona lapha kwelikaMthaniya nakwanye ama province ezenzekile nje kuJanuary. And ubuthi uyabheka nakwezinye izehlakalo uzobona nje mawuqhubeka ukuglisha ziningi izehlakalo ezenzekile la kulimala khona abafundi bamama ngaphansi okusho ukuthi ukhona lo moya othe wahlasela njengoba kuJanuary. Mhlawumbe sisebenzisa ithuba leli ukuthi sike sithi nje ukuchushisana kwezinye izinto. Bafethu uyabona bengabe udrive emotweni sekudrive nezingane manje, kudrive abantu besifazane, kudrive abantu besilisa, kudrive ogogo, kudrive amakhehle emgwaqweni. Into eminingi ngifisa ukuyisho ukuthi ukulandela imithetho yemgwaqo ungangayinaka bengabe ujahe khona ngesikhathi uthi ujahe ngaso, kodwa ukulandela imithetho yomgwaqo kuyokwenza ukuthi uphephe bese uphephisa nabantu abaningi. Ukunga overtake noma ikuphi
noma ikanjani uma uzo overtake understand aqala imoto ohamba ngayo ukuthi mawuqala u-indicator right ukuthi uya overtake may decide lo overtakeayo ukuthi ayisehlisi speed lo hamba ngayo iyakwazi ukupick up ukuthi izokwazi ukuyidlula le moto mawubona ukuthi ubuthi uya overtake imoto obuthi uyi-overtake nayo iyaphusha mfethu akulona iphutha ukuphinde futhi ubuyele ngemumva kwayo akekho osuke ezokuhleka by doing so ngikhuluma ngemoto eyodwa mangabe uzoyi-overtake bafethu lama chance ayenziwa kodwa wekho right as overtake imoto ezimbili kanye uma uzo overtake kuqala umgwaqo uvule phansi imigwaqo iyakhuluma umgwaqo phansi umgwaqo bengabe usolid lo muqa osesenta mawusolid usho ukuthi ungalokuthi udlule njengoba usolid nje mfethu kwa inspector kwa checkwa kwabhekwa kwa calculate ukuthi umuntu bengadlula lana kunemoto eqhamukayo ngeke uze kudluleke you understand mawusolid umgwaqo ungashansi wena uthi hayi ngoba kukho moto mawusolid nje mfethu ngiyanicela nize ningadluli umgwaqo mawusolid mawunama dot usho ukuthi ungadlula kodwa ukudlula kwakho lapho ngeke mfethu udlule imoto eziwu2 kanye eziwu3 bo driver niyayenza lonto but ayivumelekile mawudlula udlule yokuqala uyidlule ubuyele kwilane uphinde futhi uindicate phaka uphinde udlule esibili uphinde ubuyele kwilane udlala uphuma ungene uphinde uphume uphinde ungene ngoba kuphephile ngoba awuyazi imoto engaqhamuka ukuthi izobe ihamba ngespeed esingakanani compared le eyakho uthi tshobe uma bafethu lokho singaqikelele kunempilo eziningi zabantu esingakwazi ukuyisave la ngaphandle bafethu bese lama speed limit abhalwayo la eceleni komgwaqo ukuthi le ndawo eka60 lene ka80 lene ka100 lena eka120 lama speed limit ungangawanaka mfethu ngoba usuke uyitshela ukuthi uclever nani but ayakhuluma ngoba basuke beunderstanda ubungako bomgwaqo nokuthi lo mgwaqo ngoba ulo size uhamba kuphi njoba ulo size nje kungenzeka lo mgwaqo kuthiwa 60 kungenzeka ukuthi uzambela kahle wena kuqhamuka itruck enkulu ezophoqa ukuthi ubuyele eceleni ngokusheshsha idlule ngoba mhlambe le truck le inkulu kakhulu ukuthi ungayidlula ukithi that is why kwehliswa ipithuthwe nawe please ehlisa ifana noma kusetshenzwa uthola ukuthi uyayazi indawo ukuthi indawo yokuhamba ngo120 kodwa ngoba kuyasetshenzwa reduce speed size sibe ku8 ngoba umgwaqo uphazamisekile it's not about ukuthi umgwaqo ukhona kodwa mawugijima uzongakwazi ukuphephisa labantu noma umgwaqo uyavala ngaphambili uyabo so izinto ezibalekile bafethu kumele uzazi khona bengabe umgwaqo kunabantu abimostaba abayithenga incwadi umuntu angene emgwaqweni omunye umuntu ajaha impilo angene emgwaqweni omunye umuntu ayifundi learners kuthiwe kulungile khona iplan esheshayo sokwenzela umuntu useyasuka ngelearners yeplan ungena emgwaqweni without understanding lezi zinto ezifana nalezi bese ngiyaphinda bafethu ngithi uyabona uma uye robotini mfethu livulele wena irobot futhi singathi ligreen uyeza nakho uthelile lik highway likuvulele irobot ngiyacela mfethu ungashudi ngespeed ngoba uthi likuvulele uma uya kulona irobot noma likuvulele mfethu sehlisa ispeed sehlise mfethu speed uyabo usehlisa in such a way ukuthi mangathiwa khona imoto engenayo ungayibonanga uzokwazi ukubamba ngoba mawusemgwaqweni mfethu ifuna uunderstand lento ukuthi lento ukuthi ngiright mina wrong isikhathi esiningi mfethu emgwaqweni kusebenza ukuba responsible that is why kuze kuthiwe zidrive zonke imoto ezisemgwaqweni zidrive zonke imoto mfethu ezisemgwaqweni uye robotini likuvulela impela siyavuma kodwa mawuya kulona sehlisa ispeed mase kudlulile robot bese uyahamba ngespeed esivumelekile ungathi ngoba indawo ka8 le nanti irobot livulile uzodlula irobot ngo8 ehlisa mfethu ehlisa mhlambe robotini uzudlule ngo40 ngiyanicela
ngoba awazi ukuthi ubani onenkinga asuka nazo kubo ozofuna ukungena irobot eli green. Awazi ukuthi ubani owaliwe, awazi ukuthi ubani othwebulekile ofuna ukuyibulala, ofuna ukungena irobot eli green. You don't know mfethu. Awazi ukuthi ubani ojahwayo ozongena irobot eli green. Awazi ukuthi ubani obalekana noma kuthubalekela noma yini. Awazi my brother. Wena mfethu enza lento abathi i-defensive driving. Drive to defend yourself. Drive to defend other people. Ngibonile bafethu leya ngozi eyenzeke lapha yami elokhuzana eJohannesburg. Ngibonile leya ngozi mfethu. Ngibonile umfana lo wetekisi ngiyambona mina ukuthi usamncane. Shinda bazomzimba. I-driving yakhe ine excitement yokuthi usamncane. Uyabona? Usamncane. Ile nhlobo engadlula irobot engathi ngakavuli but imoto yakhe isifuna ukuyodlula. Ile nhlobo ngiyambona mina ile nhlobo engabuki irobot elibhekene nayo ebuka irobot la kamakhelwane. Ngenkathi la kamakhelwane elicaca ukuthi seliyavala engakavuli ile nhlobo evela idlule. Usene excitement umfana mncane. Usene excitement umfana muncane and umncane bakhe into ebheda ngaye uveza emgwaqweni umncane bakhe. Loya mgwaqo ngubuke kahle mina ngekhamera ye-truck. Loya mgwaqo uyi-stretch mfethu ekade ngathi bengabe yibona i-truck iza ehlisa ispeed aphinda angene ngemuva. Ehlisa ispeed aphinda angene ngemuva kwemoto bethu uyayidlula. Ongcono bebona ukuthi i-truck yes ancikele kulezi ezingapha. Lezi ezingapha bahlale beyezo driver zizomvulela ngoba ngibonile beyifuna ukumvulela. I-truck mayiza ngale nawe driver we-truck mfethu. Bafethu ngiyacela nawe driver we-truck bafethu singadrive ngenhliziyo emgwaqweni ukuthi ngiright mina ngihamba kwilane yami uwrong lo uyangiqonde khona bese kuthi late kuyima umqondo ubuye ukuthi hayibo lo muntu ngampela nange wrong bo. Uyabo nawe driver we-truck my brother lapho ukhona mfethu ekuthiwa wehlisile nje ama brake wathi kulungile nasi silima awusibheke singena kanjani uthi nje ngoba ngazi khona abane eTexini kodwa definitely abaseTexini abantu abangenacala noma kuthiwa bengezona izingane bekuwumphakathi kodwa deep down abantu abaseTexini abantu abangenacala. Angikuyeke lokhu kwisixhwanguxhwangu ufuna ukulimaza abantu kodwa wena nje uapply ama brake ungenzi udead stop. Ngenkathi wa-apply ama brake automatically sometimes uzumshaye ngamalambu apply. Ngenkathi apply ama brake isikhona i-communication emgwaqweni njengoba enza ubuhlathi bakhe nawu apply umuthi mfanga amalambu seniya-communicate. Once emgwaqweni nakwazi ukubonana na communicate na understandana amathuba okwenza ingozi mancane. Wakwazi ukubona nje ngoba senicommunicateile wa-apply ama brake usumgadile ke manje ukuthi wenze njani vele uzobhaquza afuna ukuthi unfortunately because yonke into ibiyenzeka ishesha ngibonile kodwa nje kuthiwa nawe driver nje leya distance engiyibonile uza kuthiwa nje uhlalile emabrekini nawe sikhuluma ukuthi ashunqile engcono amabreki akho. Sikhumza shunqile engcono. Ngibonile ukuthi umqondo nakuwena driver truck ubuye late sewufuna ukubaleka kanti sewubaleka uyaphuma and indlela ophume ngayo driver we truck uthi uyabaleka ibi right because bekukhona imoto ezingapha ekuthiwa ubuphuma wena uya ngaka right ubuzolimaza imoto eziningi. Ukuphuma wena uthi uya ngapha ngaka left ehlathini ubu right indlela ophume ngayo kodwa uthi uyaphuma nasenithulana ekuphumeni ekuthiwa yena mhlambe naye uncike nje ngakulezi imoto ezingapha wena uphume uye ngapha ngabe ziphephile izingane. Mina bafite ngicelayo ngicela emgwaqweni sibekezelaneni bafethu ziningi izinkinga esemgwaqweni but ngicela sibekezelaneni ukhumbule ukuthi abantu banenkinga ngaphandle sikhonela kona ukulwa lezi zinkinga zabantu ababhekene nazo emakhaya sikhonela kona thina. Khumbula ke ngesibaqede bonke abantu kanye kanye that is why sometimes sisebenzisa iplatform ukuadvise nokuletha imfundiso ukuze uthi noma ungakafiki wawuthola umakhandakhanda kodwa makhandakhanda oil kodwa imfundiso uba nayo ube wenza lokho ongakwazi ukupractice before ufike kuthina sinqobela inkinga. That is why lo ngikushoyo mfethu ukuthi emgwaqweni ungayivumeli ifight yasemgwaqweni. Uzolwa nomuntu kanti vele umuntu naleso kwakhona ushiye elwa.
wangena emotweni. Uyayazi le nhlobo ethi mayidiniwe ingene emotweni ihambe ngemoto ifike emgwaqweni xabane nabantu nawe uyam-entertain. Akathi bengabe kulwisa umuntu emgwaqweni mfethu awulahli ngokuvala umlomo wakho nje uvala iwindi akuthuke ngemiddle finger akuchilize enze yonke into wena nje bheka la uyakhona. Omunye mfethu akudrivise kambe emgwaqweni akuyona isolution bekudrivise kambi usuyamjema ngaphambili akuyona isolution. Ukudrivise kambi ngiyavuma kodwa mfethu inkinga zakhe lezo ezimenza ukuthi adriving kambi kanje abomthetho bazodila naye uzokwenza ingozi sometimes angene ehlahleni mase kufike kudilwa naye ngendlela ekuzodilwa naye ngayo abomthetho kodwa wena uphephile waya lento kumjema phambili usuyehla uzenza isigora awumazi lo muntu inkinga ahamba nayo my brother awumazi my sister lo muntu inkinga ahamba nayo ukudrivise kambi phuma eceleni nje uzambele sikhuluma ukuthi uyakujaha ke ngcono mangabe kujaha depending ukuthi ngemoto engakanani mangabe iseduze police station uyakujaha ngene police station mawubothi uyakujaha ayisekho into ozoyenza vele uthule nje umgwaqweni uhambe ubheke phambili ungam-entertain azombona amanye ama-road users bakhona abantu abazokusiza emgwaqweni but not kancane usuyaphuma usuyisigora uyaphuma nesiphamu ngoba umazi inkinga lo muntu osemgwaqeni ahamba nazo bafethu abantu baneyinkinga emgwaqweni abantu banezinkinga emakhaya siyazilwa kodwa ngeke sibaqede bonke abantu kanye ngoba uthi ubalwela abanye babe begoloza beyitshethi nabo bayazi ayithathe inkinga umuntu afika emgwaqweni ayisuse emgwaqweni ayoyifaka emsebenzini inkinga ayisuse emsebenzini ayifake koza kwabo xabane noza kwabo akubangwa lutho ezinye kuze kucompromiseke inkampani ngomsindo usuwenzeka la kuze kuphoqa ukuthi abantu ababizelwe kwi-hearing noma basuspend engenasidingo ngoba enkampanini noma yipi awufuneki umsindo kufuneka i-production enkampanini hayi umsindo. So umuntu bezoba ngumsindo imali ayizwani nomsindo that is why umuntu omsindo ayabuyisela eceleni. Nkulunkulu anikhusele bafethu anibusise lapho nikhona anivikele kuJanuary anivikele bafethu avikele imndeni yenu abantwana beni imisebenzi yenu. Uyazazi ufunani kulesigaba okusona azi ukuthi mawusuka la ufuna ukuya kuphi ngesigaba. Uma kunezingqinamba zemimoya ezivalayo mina ngikhonela lokho ke ukulwa nento ezimimoya that is why namanje mangena la nginika wena